Sanibona nengane zakwethu kuphi nokuphi lapho ungekho lo mbuso njengamanje. Namhlanje ngane zakwethu ngifuna sikhulume ngale video le. Ngithembe ukuthi uyayibona mntana sekhaya le video kubuke ngazi ukuthi ubhuti lo ubethethiswa ugogo, kodwa ngokuthethiswa ugogo wanyukelwa ushukela. Ugogo mangabe nyukelwa ushukela obviously vele uzogadla ngoba akafuni, akekho umuntu omdala ofuna ukuzwa ngengane. Kahle kahle umuntu omdala uyefuna ukuthi umchazela uma engasemnyango ukuze ukwazi ukuthi mangabe ethethe wena bese uyaqhasha uyabaleka. Kodwa umuntu omdala uyahlonishwa ngazo zonke izikhathi. Mina ngikhuliswa umzali ke obethi noma engishayile kodwa ngingangenzi lokho ukuthi ngihambe ngolala ngaphandle noma ngilale kuphi, ngoba ngi-understand into eyodwa ukuthi ayikukho la ngizolala khona, noma uma vele la engizobalekela khona uzongilanda khona konjalo. Ngiphinde futhi ngithi ukuyikhuluma le ndaba, cha mfana kithi mawuthi le video uzoyibona ngifuna ukusho ukuthi ugogo uyomkhumbula. Ugogo uyomkhumbula mhla engasekho. Yabona thina mina ugogo wasekhaya kubaba angizalwanga ekhona. Ongazalwe ekhona ngikhulelanga phambi kwakhe, kodwa ngikhulele kuduze kwagogo wasekhaya kumama. Ugogo indlela uthanda nginikeze lona nokungithethisa mina ngenze ngagcina ngi-understand ukuthi umuntu uma ekuthethisa usuke ekuthanda. So ngiyafisa nje bafethu abaseduze kabhuti bamtshele ukuthi into ayenzile wrong kakhulu, kanti ukuba wrong kwayo ayigcini ukuthi affecteni, affecta nezingane lezi ezisuke zilandela yena ngemuva ukuthi ingakwazi ukunikeza umuntu omdala inhlonipho. Sonke sikhule samahla ngandlebe noma sikhule sibona ngazi ukuthi umzali mangabe ekuthethisa usuke engakuthandi noma kusuke kunjani, but ungasesikhathi ukukhula ugcina ubona ukuthi okay umzali angingeva ngoba engangithandi, umzali ingoba efisa ukuthi ngibe yilento ayifunayo. Yazi umzali mangabe ethi kubuya ngo6 egcekeni usuke ngasho ukuthi kubuya ngo6 exactly, kodwa usuke zama ukukwenza ukuthi ube responsible ukuthi ngo6 kodwa kumele ngibe sengisegcekeni ekhaya. Lokhu yazi ukuthi ngeke uzukwenze vele automatically exactly, but uzokwenza ngenxa yokuthi usaba ukuthi ungase ushawe noma ngase kube njani, uzozama ukuthi ukwenze. So ngane zakwethu ngiyafisa nje ukuthi noma sithi sikhuluma kodwa kube ukuthi ngizuvo lakho mayelana nalolu daba lalobhuti owenze lesisenzo, ukuthi ngampela ithiwani indaba yakhe mangabe izinto zenzeka kanje eSouth Africa. Abazali abanye badinga bona labazali, yena uyamshaya. Ngifuna nje mfowethu ubone ukuthi into eyenzile affect abantu abangakanani. Kunomuntu namhlanje okhalela ukuthi ngasho nalo ugogo ngasebenza, akazi ugogo adla isithuthu sami, kodwa wena ugogo lowo unamandla ukuthi umshaye. Engabe uthandazela ukuthi uNkulunkulu ngicela ugcine ugogo ukuze mhla ngisebenza adla izithuthu zami, wena usamshayela ukuthi ugogo uyakuthethisa, umshayela ukuthi ugogo ukushaye ngempama. Yini kanti impama? Ngoba abafana bayakwazi bekushaya ngempama uthule du ungaphawuli. Yini impama? Impama isingazi kwenza ukuthi wena ubuyisele kumuntu omdala, ngoba phela impama ungayishaya umfana nje ngaphandle akushaye kungonakala lutho futhi uphinde ungaphindiseli futhi akukhombise nje umfana ukuthi awuyilutho kangakanani. Wena unamandla okubuyisela ezalukazini. Mangathiwa nje manje uyaboshwa, uboshela isalukazi esikuzalayo. Hayi ngisho ukuthi mhlawumbe uxhashaza umuntu wangaphandle ongamazi, mhlawumbe ke nigcine nidlizisana naye wathi ugcina ugadla nawe umuntu okuzalayo, ngoba phela isalukazi esizala uma wakho sisuke sikuzala leso salukazi. Ukunesalukazi ongasazi mhlawumbe sithiwe sakubhedela ngoba sesihlala emadrobheni, mhlawumbe kuyenzeka-ke umuntu omdala egcine kuphazamisa, ugcina ungabusazi ukuthi kahle kahle nibangani naye.
uyabo. Kodwa ngifisa ukwazi, ngifisa nje mfethu, angiyona motivational speaker, kodwa ngifisa ukuthi ukwazi ukuthi lokho okwenzile ku-affect abantu abaningi. Asinabo ogogo, siyafisa ngathi ngabe badla iy'thukuthuku zethu ngoba uNkulunkulu usewasibusisa sabala esikhona, kodwa siyafisa, asinawo amandla. Wena uma usashaya ugogo, ngifuna ubheke umehluko noma ngifuna ubheke ubuhlungu obuzwisa abantu noma obuzwisa isizwe ukuthi bungakanani. So ngiyabonga ngane zakwethu, ngiyacela nje bafethu uma khona abaseduze kwakhe bamtshele umfowethu azame ukuthi alungise indlela ayiphethe ngayo ngoba akuyona indlela leyo yokwenza. Uyazi ukuthi ingane kuye ukuthi noma isihlule ngaphandle, ihlule nje yeyisa ebese ethi kodwa ugogo wayo, kodwa ubani uyangihlonipha noma ubani uyangilalela kuphela. Kufuneka kube yileyo ngane nje kuphela ukuthi noma kungahlupha njengezinye iy'ngane, yebo kufuneka kwesinye isikhathi ubuye nawe uhluphe njengezinye iy'ngane, kodwa kufuneka kube nomuntu oyedwa yothi ubani uyangilalela. Akangilaleli ngoba engisaba, ungilalela ngoba engihlonipha. Ngiyabonga ithuba ngane zakwethu, ngicela nenze sure ukuthi niya-subscribe na-like lana, nenze sure futhi ukuthi udrop i-comment yakho ukuze ngizwe uvo lwakho mayelana nesenzo salo mbhemu. Ngiyabonga ithuba.